Yey, uyabona yini ukuthi umgodi uyawudla manje umzila? Uyawuthatha manje umzila kaManqele umgodi. Nali izoliphenduka. Naku sibona induna kaManqele zigijimela manje zizenza amavidiyo ngengoma kaMgodi. Zingagcini lapho. Mina iqisho nginazi inqwaba lapha abantu bakaMgodi abakaManqele abancoma umculo kaMgodi. NoManqele ade ngibona ividiyo nabo lapha eqedisa noPapa G abangifonelayo bencoma ingoma kaMgodi. Lona engaphaphami kuyosa esele notekisi kuphela noshilisi bahamba balandeli ngoba manje uyayibona ukuthi lezi ingane lezi ayizenzi kubuhlungu abuhlayela indlala bafowethu nomfazi eganile uyayiphuma eshiya indoda inxa indlala labo landela bangaka babesenga indlala ngokuzolo kuzumaskandi la kuManqele abandela bangaka babengasanga lemdansi aseyenza yena washintsha umaskandi wenza ngoba ihouse nalamantombazana acula nawo. Uma singaphosisi uManqele una 2 years egcina ukhipha album engampela egcina ukhipha into yehawu ingoma amantombazana ingoma yeyinsizwa uthe suku uManqele wakhohliseka wazongena emdanseni wazoba umshunqisi lapha kumaskandi manje uManqele mangayibhekile lento le izomlimaza labalandeli bazohamba bonke ebadonsa umgodi ngoba manje umgodi usenze into kuyona abantu abayifunayo na abenze bona naye umgodi noManqele bathanda futhi bama kangaka basimela South Africa bavusa into yomgqumeni nomtshengiseni umaskandi hayi emakwaito uManqele akayijulele lento akayijulele akayeke ukuthethe manje uma engalokho ethethe medlala lapha elabo khipha ingoma engampela abuyele ehawini acula umaskandi uyophapha mesele noshilisi esele notekisi umaskandi lo akekho umuntu enabalandeli akazababumbe laba bantu laba bazomjikela akabuyele kumaskandi lo ayeke usichaphaza ngokuthatha izingane azonza umculo kaMaskandi udance